egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Simbingelele egameni elingaphezulu kwa wonke amagama, igama othi uma ulibiza kwenzeka imihlobo. Siyambonga uNkulunkulu bahlobo bethu emakhaya omuhle kangaka ngomsebenzi asenzele wona. Sisuke enkonzweni enkulu la khona sikhumbula ukuthi kukhona owasifelayo, silokhu esikho ngobukhona owasifelayo. Azange nje wafa nje kuphela, kodwa wafa wabuye wavuka, wasenzela umusa nathi savuka. Uma evuka naye yavuswa impilo yethu. Ungumusa kaNkulunkulu lokho. Inkonzo empilweni yami sazohlephula izwi uJesu ayenza engayithathi lula kakhulu, eyadala umehluko neyami impilo yasindiswa. Nami ngazibona noma ngabona ukweduka kwami, ngabona ukuhamba ngokonakala. Wangilanda uJesu ngokufa kwakhe abuye avuke. Siyamemezela ke bahlobo bethu emhlabeni wonke, eSouth Africa yonke, eSwaziland, ukuthi akakho ethuneni, uvukile, uyaphila, uvuka phethe amandla, uvuka phethe ukunqoba, uvuka phethe impilo, impilo ecicimayo, impilo yanguna phakade. Ngoba iqiniso lithi uma umuntu ephile emhlabeni engenayo uJesu, angakemukeli waba inkosi nomsindisi wempilo yakhe, akanako ukuphila okuphakade. Kodwa othe ephile emhlabeni wamamukela, ufumana ukuphila, kubethela kwakhe esiphambanweni, wafa wavuka, uvuke wasinikeza ukuphila. Hayi nje kuphila nje, kodwa ukuphila okunaphakade. Muhle uNkulunkulu bahlobo bethu, usekhona lapha ekhaya, usabukele. Mntaka baba, ungalibali, ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ngendodana yakhe yodwa egama layo uJesu usenzela umusa, na ukwenzela umusa, ungasivaleli ngaphandle. Kafushane ngiyocela nje ukuthi sibuke izwi likaNkulunkulu. Usahlezi la ukhona khona, ubhekile kule TV egameni lika Jesu. Ngicela ukuthi ke sibuke incwadi yaMateyu chapter 24. Kunamazwi la uJesu awakhulumayo la ku verse, siqale kufunda nje sukela ku verse 1 siyofika lapha ku verse 5 egameni lika Jesu. Uyaphila uJesu, uyaphila, uyinkosi yamakhosi enamandla onke. Ake sifunde verse 1, ufunda ngalendlela. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka, kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Waphendula kubo wathi, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyushiya lapha itshe phezu kwetshe elingayokudilizelwa phansi. Esahleze entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebona, bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyawukuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyawukuba yini na? uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. Verse 5 futhi, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise. Kafushane usabukele lapha ekhaya mntaka baba, uJesu uthe savukile wabonakala, waziveza kubo ephila noma angophilayo, waziveza kubo, bambona ngamehlo enyama.
bambamba. Lento esikhulumayo bahlobo bethu uma simemezela emhlabeni wonke kuyaqokozela kuyazwakala ukuthi kukhona inkosi evukile engazange nje yafa kuphela. Simemezela impela siqinisekisa mntaka baba ukuthi wabonakala kubo abafundi bambona bamphatha ngezandla babona amanxeba ezandleni babona isipikiri la esangena khona mhlazane bethelwa esiphambanweni. Manje lana kuba nembuzo abanayo uma uJesu eselapha ya entabeni yomnqumo basondela babuza izinto eziningi. Kuba mnandi kubo ukuba nabo ngoba kumnandi ukuba noJesu, kumnandi ukuxoxa naye, kumnandi ukukhuluma naye aphendule. Uma basahlezi lapha entabeni basebebuza ke ziningi lezinto abazibuzile mntaka baba, kodwa la ngiqonde khona kakhulu babuza ukuthi Nkosi uma ke ukuphela kwezinto kuyawuba yini? Ngoba uJesu akagcinanga nje ngokuvuka waphila kodwa wanyuka, bambona uma yenyuka, wanyuka futhi uyabuya. Manje lana banalokukhathazeka ukuthi awu uma sizobona ngani ukuthi izinto seziya ngasekupheleni. UJesu akazange akhulume impendulo eziningi kodwa impendulo aqala ngayo mntaka baba iyodwa uthi ke qaphelani ningadukiswa umuntu. Ligama lenkosi malibonge. Usethi ke mntaka baba ukhona lapha ekhaya uthi manje kuyawuvela abantu abaningi bathi banguye noma bazenze yena bazibize ngoKristu. Uthi qaphelani ningadukiswa umuntu. Mhlambe mntaka baba usekhona lapha ekhaya nawe usabhekile kule channel mntaka baba siningi izinto ezingakudukisa njengoba ubona emhlabeni kuqokozela ngalendlela kuvela okuningi, kuvela nezifo ezingalapheki, kuvela nezimpi emhlabeni. Izinto lezi eziprofethiwe uthi uJesu qaphelani ningadukiswa umuntu. Uma wehla la ngenzasi nalomlayezo uyathola ukuthi uyawufika noma kuyoba khona isikhathi lapho khona niyawuvukelwa ngabantu ningamakholwa, kube khona ukuxokozela, kube khona isiphithiphithi. Kodwa uthi uJesu noma kunjalo siyaphumelela noma uyawusizakala ngokuthi uqaphele ukuthi konke okwenzekalayo mhlambe kufike nabanye bazenze yena. Kodwa qaphela mntaka baba usekhona lapha ekhaya ungadukiswa umuntu. uJesu uvukile uyaphila, kuye yedwa owafa waphinde wavuka, kuye yedwa owafa waphinde wanyuka, uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Ufuna abantu abazoqaphela bangadukiswa ngoba mntaka baba ziningi izinto ezidukisanayo, ziningi izinto ezenza ukuthi ulahle ithemba. Hawu sizosho mntaka baba egameni kaJesu sihlobo sami ukuthi ungadukiswa umuntu noma ukhona lapha ekhaya mhlamba amandla akho okukholwa uyaweza nezinto ozizwayo uyeza ukuthi ayehla. Ungadukiseki mntaka baba, bambelele enkolweni yakho, bambelela kuJesu ovukile, bambelela kuye, kungabikho into eyodwa ezokudukisa. Sazokhuleka sihlobo sami ukhona lapha ekhaya, qaphela ungadukiswa umuntu. Okunye kungena efonini yakho mawuthi uyayibamba uyabheka thothi kuyakudukisa. Ngiyakuvusela sihlobo sami sisashumayela. Ungadukiswa umuntu, ungadukiswa izinto ezenzekalayo. Bambelela kuJesu, uyabuya uzolanda bakhe, uyabuya uzolanda abemi kuye, abaphila kuye, abamaziyo, abamvumile, bamphilela. Ungadukiseki noma ngabe yini engathi kufikele. Bambelela umbheke
kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwakho. Ungadukiswa muntu, ungadukiswa izinto ozibonayo, ungadukiswa izinto ozizwayo. Yime eqinisweni levangeli lakho owalemukela, bambelele kulo ngoba liyaphila. Uyabuya uYesu ozayo, akanakulibala. Wonke amehlo asokumbona, yazwakala okuningi sekufakazile, okuningi sekwenzekile. uJesu la uthinta okuningi, uthi kuyawuzamazama umhlaba ezindaweni ngokuhlukahlukana. Uthi lapho-ke indodana yomuntu iyobe ingakabuyi, kodwa kuyobe kungamasayini, kuyobe kuningi okuzovela. Kodwa mntaka baba, wena osindisiwe kaphela, ungadukiswa umuntu. Ake ngikhuleke nawe kusihlwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, oyinkosi ebusayo. Somemezela lokhu kusihlwa kaphela, usekhona apha ekhaya kaphela. Ungadukiswa izinto ozizwayo, ungadukiswa izinto oyibonayo. Ima ensindisweni, ima kuJesu Kristu ovukile. Bambelele kuye, ungadukiswa, ungadukiswa, ungadukiswa. Yezwakala izigi zakhe, sezwakala. Useyabuya, uyabuya masinyane. Ake ngithandaze nawe egameni likaJesu. Usekhona lapha ekhaya, usabukele le TV. Mntaka baba, egameni likaJesu ake sikhuleke. Siyabonga uNkulunkulu omhle, nangu laphaya ukhona lapha ekhaya ubhekile. Egameni likaJesu Kristu izwi lakho seliphumile, lishunyayelwe. uNkulunkulu wethu omuhle, sesizwile ukuthi uvukile, uyaphila, uyinkosi ebusayo. Ayikho enye inkosi, alikho elinye igama esinikiwe lona, yilo lodwa alavunywa ngamazulu lanikezwe emhlabeni. Igama likaJesu siyabakhulekela Nkosi lapha ekhaya, egama likaJesu. Beme baba beqinile, beme baba kuwe aqinile. Siyathandaza egama likaJesu, babusise Nkosi lapha ekhaya.